Baba, baba wami ongule ngimthandayo. Unjani? Hawu kungangibheki kanjani ngiyakubulisa unjani? Sawubona ntombazana. Kunjani? Ngiyaphila. Unjani belanga lakho? Hayi, kulungile, kulungile. Singezwa ngelakho. Yo baba lami liyakhumnandi yazi. Nkosi yami, kubuhlungu kuphi? Ungiphi imali? Imali yakho? Imali nje ngifikele kunezinto zesikole. Zinto zani zona lezo? Ezesikole. Yonke into isikole imali. Abangani imali. Istrati imali. Yonke into imali ngani? Kwenzakalani ngawe kanti? Ngiyagcina ukucela ke. Ngiyagcina. Imalini? Hawu baba yini? 300. Hawu, eh madoda, imoto yami ingcolile ngaphandle. Washa imoto kuqala uzoyithola le 300. Malume ukhona uzoyiwasha. Umalume wani? Ubani ofuna imali phakathi kwakho nomalume? Yimi. Manje Baba ngiyacela ungiphi. Ngizoyikhulumisa leyo. Kuze kube nini? 300. 300. 300. Hayi, Ugcina nge-300. Ama-eyelash 300. Lipstick ntombazana. Uzonga imalana. Okay, ngiyakuzwa ke, ngiyakuzwa kodwa kumele ungiphe baba ngiyacela. Ngizokuthumela. Hayi kinki. Awu! Hawu. Hayi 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 hayi. Baba, futhi kunenye indaba kumele sikhulume ngayo. Indaba zani zona lezo? Abanye abafana. Abafana. Yebo baba. Yibo labo abakwenza ukuthi moyizela. Abafana. Ini? Okay, umfana bayi-2. Kodwa obaluleke kakhulu usizwe. Nakhona kubalulekile empilweni yami. Cha baba, lokho kubaluleka lokho ukuthi bafuna ukukhuluma nawe, bacela umhlangano nawe, bacela ukuthi ngikhulume nawe njengobaba wami. Awavuma. Angisho baba, bacelile, bacele kumina ngathi okay, ngizokhuluma nawe ukuthi yabo. Akulungile. Uzothi mawuphuma ke ungibizele umfolo omubi. Pho baba ngicela uzokwazi ukukhuluma nabo. Ya, ngizokhuluma nabo. Wena mawungabatshela ukuthi bangifikele nje ehhovisi lase Silver Lakes. Ya, eSilver Lakes. Le baba. Utheni yenze njani? Lana. Ngiyaxolisa baba nawe kodwa. Uzothi mawuphuma udonsa isicabha. Ngikuthumela imali ntombazana. Okay, yeah. Cool. Bye. Stolen communications. Okay. Sithipa le ntwana, sithipa. Bafethu le crack. Oh, bafethu. Lo, i-girlfriend kaSpura bafethu le short. Ya bafethu. Manje yibo labafana bazokunceda lapha. Ah, yibo. Rena nceda. Ya, ngazi kwenzakalani ne? Uyangisebela, ne? Usebela mina, ne? Makaceda uyangihlambalaza. Uthatha inhliziyo yami bese makacabanga uzongishiya kanjalo. Ngifuna i-payback. Rosiza ka. Yazi ngifuna nimenzeni? Ngifuna nimshaye, yezwa? Nimhlukanise. Oh, Pinky Pinky. Ungawari. Ngiyabona la baphethe la. Pinky Pinky. Yazi ngifuna ukumbona njani? Ngifuna bona ngifuna ukumbona athukile. Elesibhungu. Cabanga uzolahla uPinky? Lahla mina. Ngiyakalahle uPinky Pinky. Tshela kabi. Bona mo Pinky Pinky. Exactly. Efethu amathawano baba ngisho. Yathi yagobe ngama-side la. Obamo. Ngathi ngigibela kakhulu ekhanda ke wena. Sikamna, re tlo tshwene. Sure. Ya, na ina pcha. Bafethu. La ina pcha. Ba bona mo Pinky Pinky. Bona mfana wena o tshwere nna. Fethu to mtshwara botse re mo pressure re mo pressure re mo pressure. Fethu re mo loisho kisho. Fethu monna ka onya. Nna ke ya ka wena. Ah, man, relax. Wa ntikinga wena. Ungangingi. Nenze into emfanele niyezwa? Na ina pcha. Angibanga. Bafethu. Amnakubuyela emuva sho umntwana. Relax. Mara mpetha wena mbatjaya. Ngibona nethi sambeka. Abona wafisha ngale. Ngalo demeta choose. Malume. Azikho ukuthi Boza. hayi futhi. Ngizwa wathi uyangizwa. Sawubona mina. Kunjani? Angayaphila. Lalela mfowethu. Ungabi intofontofo kakhulu. Uhlale phela wazi ukuthi kukwama ngisho. Uhlalele ngathi uhlala waza wazisondela. Ungezi kimi, ungezi kimi. Uyayibona ke ngifuna kanjalo. Ya. Uyaphila kodwa? Ah, kuyaphileka. Ya, siyaphila. Lalela wena Sithuphethu. Kuyenzeka phela la ukuthi na nginomhlangano obaluleke kakhulu ekumele ngiwu-attend. Oh, okay. Umhlangano wakhona ke mfana usehotela. Kodwa ena ngeke ngikhona ukuthi mina ngifinyelele khona. Awu kuzoya wena uyongimela. Mina? Ufuna ukuthini uma uthi wena? Mina lo. Mhlambe ngiyenze njani? Ngiyangingiza ne. No, cha. Ya, hayi ngifuna futhi. Ngimangazele Ngifuna wena uye le ehotela. Ngimangazile igama lokuthi mina ngehotela like Yeah. mina wonke lo ngehotela. Yeah. Yeah. Ya, ngifuna uyongimela la. Ya, kune GET submit la. Submitana. Cha, akusubmit. Akusubmitwa lutho. Kodwa ena ngangizama ukuthi ngenze something yabona ngiyabasponsor lapha kancane kuyo Yeah. into enjani. Yeah, ngazi wena. Uyayibona. Lungile, khona kubalulekile yabona. Kubalulekile impela wena Simakwe Petros uzongisiza uthathe ivan. Iliphi van? Ivan Mitsubishi ngisho phela emhlophe. Oh, ingazange. Mina ngizothatha isiphodlwana lesi esincanyana. Oh. Ya, ngizophuma ngaso isiphodlwana lesi. Nanoma amadolo nje amakhulu lapha. Into ezinjalo. Kodwa izofuna ukuthi uziwashe zombili. Oh. Yebo. Oh, so bengisacela ukubuza ukuthi uthe sangakwazi ukuthi angincede ngoba bekathe uyahalela nje ukuthi achithi isikhathi sakhe nami yabo. So anganginceda ukuwasha le encane le. Then mina ngizobamba le enkulu. Achithe isikhathi. Yebo. Nento nje. Angisho ngomalume wakhe. Lalela. Into ozoyenza manje mawuphuma la. Uzophuma uthatha amabhakede uyowasha leza imoto zonke umsebenzi wakho baba. Kodwa Yey! uveli Sesa kuningi kumele kwenze la endlini. Ubuke. Indle. Dust. Samele clean la siyazwana. Lalela. Thatha isigqoko sakho esiney'mpethu. Usukume. Ucela ikhiya. Ikhiya uzoziletha uThesa. Oh, uzoziletha. Oh, okay. Hey, akayilethe phela akasheshe. Umtshele ukuthi ngibe ngimele ngaphandle. Yeah, good. Yes. Kahle. Hayi cha kahle. Awukho umkhondo enowutholayo ngizama. Zame konke wonke umuntu ohlangana naye nje uthi akambona. Awubukeki ushaphu yini? Ushaphu ushaphu. Ngithe ngikahle siyabonga. Yinto enzima ngitshela ukuthi ngikahle. Imali yawo. Usho. Phela wena since izolo nje solo kubonela uyamfana nje. Phela uvele wambheka wafreeza. Since lapho nje azange ube sharp. Ngicabanga ukuthi lo mfana ngike ngambona ngaphambilini. Ngithi angazi. Ngicabanga ukuthi maybe uke wambona akakuthandi ngoba ngathi ubhuti kathandi. Cha. Cha siyabonga. Angihlanye mina ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Uqinisekile? Ngifuna emathuneni siyabonga. Ngicabanga ukuthi like zama ngicabanga ukuthi ngimazela somewhere. Unenesithombe sakhe. Yabona lento le bozo lokuthule kanje izokudla nje. Siyabonga. Angazi ngenzeni. Kodwa ngoba phela manje makungabe uye lo muntu lento engicabangayo siyabonga. Konke kuzoshintsha. Yazi ngistress awuzama ngapha u. Cha. Asistress. Sharp. Ya manje safuna ukwenza amanye ama-post afuna uzama. Sure. Hey, hey, hey. Awu, sawubona zona. Qagela kuphathele mina. Ya, mhlawumbe ulambile ufuna into okwenza ethunjeni yabo. Phathelani isinkwa sinamaqanda. Ufuna ukuthi udle unone ngokuqemana. Khamisa. Yabo ngithe khamisa wena. Zama udle lesinkwa. Ufuna amanzi? Awungitshele zami, ngicabanga ukuthi yonke lento ngiyenza ngoba ngithanda nami. Lalela ngitshela. Yazi sinobonke sisuka kude kabi. Thina besamala sinabo hanabelo feleka umgodi womsunganyo. Bafo lo. Kodwa kuthina kufika usizwe yonke into yaguquka washintsha yonke into ke. Uyazi? Manje nawe ungayitholi yonke le nto le kodwa mhlawumbe ke nawe kuyonke le nxushunxushu ngenxa yakhe. Ungathi mhlawumbe bengisengenza le nto le mhlawumbe nawe ukhona kuyonke le nto cha. Ngoba ezinye izinto ebesizenza sisuke sifuna ukukhomba uthando. Ngazama. Uyabona? Manje ngifuna uthatha isikhathi sakho ungibheke. Angingizamele. Untsho ukuthi ngumuntu onjani? Nginonya. Ngumuntu onjani? Wena usibhekile umuntu onjani? Attractive. Attractive you say. Kanti uyigwala. Awusiyona indoda wena ne? Uyafana nje nomuntu otabile nkosi yami. Uzibona ukuthi unjani? Uyazibona ukuthi unjani? Awuyilutho. Uyinja nje. Uzosonela umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane. Uyinje wena. Yazi wena Zama. Uthi ubaba meshona ngasana malume. Malume angifundisa into eyodwa nje. Yazi kuyini? Yini yona leyo? Yini yona leyo? Kuningi nje. Yini? Ajwayelwe abafazi. Zama. Mbere. Ngenza yonke lento ngoba ngikuthanda. Uyazi? Ngithi thatha nokudla uyaya uyangilwisa wena. Akekho ozokusiza. Bonke akekho. Usizwe. Naleyo nto akile. Azikho la zonke lezi zinto. Uyazwana? Aliyona ngomhlobo khona masipha ngami uyazwana. Ngifuna ungenze into odwa. Simfune ubonko. Sitshuda usadla nhlamvana. Yezwani. Mengibuya la uyiqoqa.